Ngiyababonakala abantu kade baqala ukuhlelela umcimbi webreche enkulu. Umphambukweni nonjabulo ongabhudulelana mhlawumbe sekuphathele uhlelo ngihamba nomngane wami omkhulu la we-Code. Makhosi ngithenga i-plug ukuthi last year kwakuyizumbulu menifuna amashumi nize ningabheke eceleni nize kuyena straight ngizomnikeza isule naye. Sanibonani. Angikwazi mhlawumbe. Ngizobiza ngingaqali nje ngibize sizocela ukuhlonipha obaba abangaphambi kwethu kwabangabazi sibethulele bona. Sino baba umshumayeli udumisa okubaba wethu ke thina lapha ekhaya wase siyavuka one asithi shaya mshaya bese siba nobaba umshumayeli uhlophe asithi shaya umshumayeli shaya Alright, kwi-item yethu yokuqala sizobiza ozobiza i-guest speaker yokuqala okungunkosazana enhle kakhulu yalapha ekhaya. Yabona. Sizobiza u-Andiswa Hlongwane ozosibizela i-guest speaker yethu yokuqala. Simuphe ihlombe esezaphambili.
Mina into engibekele ukuthi ngiyenze la ukuthi ngizo-introduce i-speaker yethu yokuqala. Ispeaker sethu sokuqala ubaba uMshumela uHlophe uthumbeza kamnyeni intombi zenga ngonyezi. Uyena-ke osomamukela njengamanje. Sanibona ngakhiwa ngabamude ngengunqeno komaphambi kwabantu esontweni lethu ke kuthiwa siguqi ngijabule ngifa ngoba siyalingana naze nabahle kodwa kakhulu nenze uShembe nabahle zikhona ezinye izingane ezikhona leminyaka ezinamazanga uShembe azizinhle njengami ezinye bayayinqaka manje izilele zibheke ezantsi ngoba zimbona uShembe. Siyabonga kakhulu sengithe kuba ney'nsukwana ngizelwe into ey'ningi ezenzekayo emhlabeni sezivama ukuphuma ngemva kwami sengidlulile, kodwa ngibonge kakhulu namhlanje ukuthi bangidonsile bathi angifike ngizobuka into enhle kanje, nanokuthi ngijabulela ukuthi okakhulukazi thina sesingaka inzwane zethu zey'nyawo sezibheke kabhekabezayo iy'thende sezikhomba ekhaya, sesidlulile ekhaya sesizohamba. Kodwa uma ngihamba ngizohamba kahle ngoba ngizohamba ngazi ukuthi ngemuva ubuNazaretha ngeke busaphela. Uma ngilibuka nje la endlini, uma ngase sithi nizala iy'ngane nga-4, okusho ukuthi ubuNazaretha ngabe sebungakanani lapho. Sakhuluma ngani nje kuphela la eWestville, ayibona Nkosi. Sisosukwini olukhulu elakhiwa umnikazi wesonto. Umnikazi wesonto kuleli bandla inyanga yezulu. Usho njalo ubaba mkhulu uma ekhuluma uthi thina sake sazalwa safika kulomhlaba, uthi thina sasizalwa inyanga yezulu, uthi inkosi ilanga yayindala kunami, mina ngiyelawa. Isikhathi esiningi ubaba mkhulu wethu uma ebiza inkosi ilanga athi ubhuti. So kwake kudide ukuthi kwenzeka kanjalo ukuthi umntathe enganeni yakhe ubhuti. Uthi-ke sake safika sazalwa. So ubaba mkhulu efikile la wayefikele ukuzochaba indlela yomuntu omdala ubaba wakhe. Uma ebize inyanga yezulu wayethi uphapha, okusho ukuthi ubaba. Uma esefikile bafike bayiqamba izinto eziningi bazenza zaqhubeka zazinhle. Kuthe masehamba ubaba mkhulu kwangena inkosi ilanga, yafika yashaya imithetho yaleli bandla, yayima ethempelini kusukela ngo-9 kuze kushaye u-11. Ngolunye usuku ephakameni yake yama kusukela ngo-9 kwaze kwashaya u-12. Yathi jika yasithi ayibo sesikhohliwe ukuthi kufuneka sihambe siyoshintsha ibuNazaretha. Kuleli bandla kuwumgomo
ukuthi uma sekuphuma inkonzo sekuseni yesabatha awungeni nomNazaretha okade ungene ngawe ekuseni iyashika iMnazaretha oqala lokufeni kwazi uyasuka la usawasuka usemkhathini uzosuka la kuzowele endaweni zamakhosi uthi ke la niyakhona le ndawo esikuyona incane uthi la niyakhona uthi nyothi mananda babaningi nendawo yakhona yande ngayibuza ukuthi indawo enjani lezo bayinkosi indawo enjani kodwa singavumelana namhlanje nawe ukuthi le ndawo iyanda uma kwanda abantu siqale sigidele ezantsi esangweni sagida lapho kwahamba sakhuphukela phezulu sagida kwathiwa sibaningi kwathola ukuthi indawo isiphelile sekunethempeli elikhulu nalo kwathiwa lethempeli ngeke lize ligcwale yasuka lapho uthe sizwa kwathi inkosi ihambile iyokhomba enye indawo engidelwa kuyo namhlanje engigidela kuyo ayinwebekile indawo ngoba usaqhamuke noma nayibuza ukuthi ngangakaze ngicabangeke le ndawo ukuthi kuyoba khona abantu abala sihlele ebuhleni ngolunye usuku inkosi yathatha imoto ihamba ngemoto eyi-Ford Cortina ayi-station wagon yathi bagitshelwa abantu bakhuphuka bathatha iy'moto bakhuphuka baya phezulu bathi uma befika phezulu wafika wayimisa imoto la egcawini wasehamba ngey'nyawo wahamba wafika laphaya la ehlala khona wafika wafaka khona ubhoko wabe sebuya seshiya ubhoko lumile wabuyela emuva la ehleli khona uthe efika ehlala phansi wathi sengilufakile lubhoko ngiyobona ukuthi ubani olukhipha ngaleso sikhathi indawo yasebuhleni yayinokubangwa kuthiwa kunesiqiwi indawo isizwe kasivumi nendawo wafika wafaka ubhoko wathi ngiyobona ukuthi ubani olukhipha lolu bhoko wathi yonke le ndawo yami esho endaweni yenkosi yamaqada wathi yonke le ndawo yami kwankosi yamaqada ayikho lapho kodwa ngiyacabanga manje singavumela nawe ukuthi yonke le ndawo sekuyeka Shembe ibonkosi Ifika inyanga yezulu ekhaya kuneyikhumbuzo imihlangano lelibandla mithathu ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bagcina sebekhohliwe lokho mithathu uJanuwari uJulayi uOkthoba lo mhlangano izilona ngokufana noJulayi yonke yomthathu ilokho ke bantwana okungijabulisa kakhulu ukunibona nokunibongela ukuthi ngemva kwethu siyabona ngiza nje kunina niqhamuka ngaphambili niza neno mina ngiyale ezeni izwane zisabheke ekhaya kodwa ezami izwane sezibheke kabheka bezayo ithende seyikhombe ekhaya ngoba sengizohamba kodwa injabulo yami sekuthenini uma ngihamba ubuNazaretha buyosala kukhona ebonkosi ngiyabonga Nkosi ngibusise sibona obaba ngizobethula obaba bafikile abafundisi inkosi sino baba umfundisi uNcwabe waseKuzanani shana umfundisi uNcwabe shana sibe nobaba
umfundisi umthetho waseLethezini. Shaya baba umfundisi umthetho shaya. Sibe nobaba umfundisi uNdlovu waseNatal. Shaya ngigatsheni shaya. Bese siba nobhuti umhlobo osebenza ngaphakathi. Shaya umhlobo shaya. Sibe nobhuti ukhathi icele osebenza ngaphakathi baba. Shaya ubhuti ukhathi shaya. Sibe nobhuti umsongi oyiphoyisa lika baba. Shaya ubhuti umsongi shaya. Ebese ngenkulu inhlonipho sekukhona ubuholi obukhulu beNatesa okuyi-MEC phethwe ubhuti uhlabisa. Siyayamukela nayo futhi siyayibingelela. Shaya kwi-MEC shaya. Ngizotetela nansi intombi enhle lapha enginikeze nayo ba isho i-item elandelayo. Sizocela uManqoba Mkhaliphi ukuthi azosithuthusela i-second guest speaker yethu. Sanibona ninjani nazinaba lo khulumayo bephambi kwenu uManqoba kaMkhaliphi sibona abaningi bafika la esikoleni bangipha igama bathi ngujolisa zokwamukela i-guest speaker yethu yesibili. Thina sakhula ngomthandazo umfundisi umthetho waseNethezephi kwaThathani nguyena ozobe guest speaker yethu yesibili baba Mnamboza. Noma ngena nabo baba abefundisi kodwa ngiqale ngokubingelela bona ngoba ngena nabo nje kodwa asifiki nabo sitholene la enyanga ngibingelela abafundisi bonke bese ngibingelela sonke uma ukuthi mhlambe sinamazinga mhlambe noma isikhundla ngibingelela ngekundazeni noma ngamazingeni noma bawo shumayi ngesikhathi ngikhula-ke ngiqale lapho ukuthi ngakhula ngumuntu owayengadalela ukukhuluma kodwa ngangikhuluma ukuthi ngangumuntu ongakhulumi nganginamahlobo. Uma ngithunywa ekhaya kuthiwa ngawacela usawoti kamakhelwane kanti ngithi uma ngifika kamakhelwane ngifike ngincike ngendlu lalela ukuthi abantu bayaxoxa endlini mangizwe ukuthi khona ophumayo ngaleso sikhathi ke sengiyakhala
bese ngihlehla njalo umuntu mayephu kuze kube inhlanhla ukuthi kube khona ozangibona. Kusho ukuthi ngaleyo ndlela umuntu osabayo ukukhuluma phambi kwabantu kodwa ngiphoqelekile ngithi ukuba kuyenzeka bengizothi ngicela ngibheke phasi nonke. Ngiqaleke ngokubonga kakhulu ukuthi amagama esihlala siwezwa kuthiwa khona Natesa abantu abethu bese ngibakanye nabo namhlanje. Belandela unyazi. Shembe ngizoqala ngokuthi ufike ngo-1910. 1910 isikhathi eside ngicabanga ukuthi 401 years. Singayibalela nathi. Kwakukhona okhokho bethu ngaleso sikhathi. Wasisiza-ke nathi ukuthi sikhona ngoba mhlawumbe ngaba basikho ngoba abazali babeyofela empini. Kodwa ukufika kaShembe wababekisa phasi yonke into eyayingalungile. Nababethakatha nje khona indaba eyishuwa ukuthi khona babathathe izikhwama zobulala abanye nababephatha imkhonto. Kodwa mayifika uShembe ngo-1910 wafika ukuqeda konke lokho wathi okufanele kulandelwe izwi likaNkulunkulu. Base belahla-ke abanye okhokho bethu. Kodwa indaba ikhona ethi abanye abalahlanga. Ukuthi ngesikhathi ngikhula kwakukhona intshumayelo ethi amadoda amabili ayelamane noma kwabo ndawonye. Wathi mayethe wahamba yolahla izikhwama emfuleni enyafike yabo yathi baba noma yabuya nayo. Kanti uShembe ngoNkulunkulu uyabona khona abuye wakuhlunga ezikhwameni wabuya nayo. Ngizokhuluma ngisheshe ngoba manje kwenzeka iphutha kwabeka into emnandi lapha ngomehlo. Kusho sokuhlangene into eyibili mina kuhlangene amahloni nokumnandi uphambi kwami. Kodwa ngifisa ukunibongela ukuthi nibancane ningaka nilandela uShembe. Nesikhathi esiphila kuso sisibuke sijabule ngoba kuqala uShembe welandela abantu abadala ngesikhathi esikhulu. Izingane zangamlandela uShembe ngenxa yemisebenzi eyayikhona. Nami nje ngomunye owabanjwa ngenhlanhla yokuthi ngesikhathi ubaba emuka lapho sasakhe khona eNatesa siya esabelweni esithile sifika Amanazaretha engekho sebecela uma ukuthi kukude eNatesa. Ukuthi ngangineminyaka ewu-11 umvangeli wayekhona lapho uJale becela kuyena wasethi nizofundela ubani umthandazo sebeyaphendula yena wasikhomba nokubani nizofundelwa ngumfana. Into eyenzeka-ke kwakuwukuthi ngivuke ekuseni kade ngikhulume nabangani bami ukuthi sodlala ibhola iground yangaphezu kwasekhaya ngendlela yasekhaya. Ngifunda umthandazo ngiqede uyothi uma eqala uma omunye othile ethi uyashumela bese ngihlehla kancane ngiphume ngoze ngibuye ngo-1:45 bese ngibuye ngiphinda-ke futhi ngifunda umthandazo ngiphinde ngihlehle ngiphume.
ngenxa yokuthi kwakuthola ukuthi mina ngedwa khona endlini ngane abantu abakhona abadala kodwa ngibanjwe ukuthi kufanele ngifunde umthandazo. Le ndaba ngixoxela ukuthi thina sisonke into eyayingibamba kwakukuhlonipha ukuthi angikwazi ukuphula umthetho okhishwe umvangeli waphinda okhiphela abazali bami. Le ndaba ngixoxela ukuthi sisonke kufanele sazi ukuthi okukhulu kunako konke njengoba nami sengibona kukhona lentwana nje kukuhlonipha izwi kanye nabazali. Kwenza ke lokho ukuthi ukhule. Ngoba mhlawumbe ukuthi ngibukeke nangasekhaya ukuthi abafowethu sasiphula nabo abanye basekho sesasibalana khona kodwa ikakhulu khona owakagwala omunye naye owathatha ivangeli kodwa engalithathe eNazaretha esesibalane naye kodwa ngimbone naye ukugile kunama ngithi yabona mina mangibheka nje ngimthatha ukuthi ngise40 years angithi yena mangibheka ngimthatha ngokuthi useya70. Ushembe mayifika nami ezweni lakithi ngizodlula lapho nje ukuthi okhokho bambona ngani ukuthi uvele ezulwini ngakafika usukwini elivubhayo ukuthi namhlanje sikhisimusi. Bambona ngokuthi athi mayenza imisebenzi khona umsebenzi nje omkhulu awenza kwathi mayefika ngithi ngelinye ilanga eseke wafika basibambisa ngenceku yenkosi eyenza imisebenzi enkona kodwa afika ngelinye ilanga khona umuzi okwakushona khona umfana oyelapho 16 years waqhamuka ngenzasi komuzi amadoda emba uma emba la madoda ufike uyabuza kubona kwenze njani bantu abami biza amadoda amadala ngabantu abakhe kodwa amadoda kumukela ukuthi abantu abakhe asesho ukuthi khona umfana oshonile kulo muzi kaKhamboni. Hawu khona umfana oshonile ukuyiphendla bese bemkhombisa ngene kuleyo afika ehenqeni engakakhulumi-ke kusethuka kubona indoda engenayo ilandelwa abanye usethi-ke khomba umama uthi hamba ubeka amanzi abile bese buya nawo khomba omunye uthi hamba upheka iphalishi bayaphuma-ke labo mama bayalandelana usale ubuza umfana ukuthi bayigama lalo mfana bathi abantu usigebenga. Ngifuna-ke ukukhuluma ngokuthi uShembe wabonakala kanjani uvele ezulwini noma simbona kanjani uvele ezulwini akafani namadoda khona emhlabeni. Wasethi-ke thina aboShembe sesihambisene manje asizosho ukuthi usigebenga sesizodulaza wayesesusa-ke ingubo la enqenqayo ukuthi ulinde ukuthi uzophuma obekwa emgodini wasememeza ngoLazaro. Lazaro waphinda wathi Lazaro waphinda wathi Lazaro wakhwehlela umfana lapha lohanqe khona. Angishumayeli xoxa indaba kaShembe wasekhwehlela umfana ngokukhulu ukushesha wabuya umama nekade obeka amanzi wamthatha umfana wamgona wasemthoba wamthoba kwabona ukuthi waphila ngempela umfana bonke abantu bahlohla amehlo ukuthi hawu le ndoda labuye iphalishi wamfuza umfana wayesephila lo mfana kama ngothi kwako 1912 kodwa leyo ndoda ubaba umkhulu wami wengakagana okhulu kodwa wagana okhulu wazala ubaba wagana ubaba
wazala mina ngayibona le ndoda ubombela ke ngaleso sikhathi weselishintshile ibhanti. Mangisuka lapho ke ngesikhathi ngikhula izikhumbuzo zazimbili. Zombili zazifana ngezidabukisi. Kwakukhona isikhumbuzo somhla ka-10 Mashi. Kukhona isikhumbuzo somhla ka-2 May. Zombili zazi usizi. Uma abantu esukume ehlabelela njengoba siyasibone nasebusuku inkonzo nikwa mama kwakhala lonke ithempeli nangakusasa maseyinikwa abanye ofakazi ukhale lonke ithempeli ngoba ngawo umhla ka-10 ngoba ngisho igama lihlabelela wehlabelela igama losizi noma ekhuluma igama losizi kusha umhla ka-2 May kube yiso leso okuhambe kwahamba ke ngo-96 mangaphaza uJehova washintsha ibhanti December 76 yes 76 washintsha ibhanti kwasekuhlala ke uJehova wesithathu inyanga yezulu ngicabanga ukuthi yahlala unyaka owodwa kukhulunywa indlela efana umhla ka-10 nomhla ka-2 yayisiba nombuzo kwelinye ilanga ukuthi yini enhle nejabulisayo nekhalisayo ukuzalwa komuntu nokuhamba komuntu. Yayisiphendula yona ukuthi kuyajabulisa ukuzalwa komuntu kodwa mayehamba umuntu kuyakhalisa. Yathi ke kusuka namhlanje ngifuna umuntu ohlabelela amagama osizi mangwesikhumbuzo zombili. Yathi umhla ka-10 Mashi kusuke kuzalwa ubuNazaretha. Yini edala nikhale noma nibe nosizi? Umhla ka-10 ufanele noma ubani ajabule uma kumhla ka-10 ngoba kusuke kuzalwa ubuNazaretha. ubuNazaretha yinto enhle emhlabeni. Wonke umuntu uma esiphuma ekhaya ezemhlanganweni ahlabe igusha aphathe umlenze nomlenze wegusha athi mehamba negcekeni akhombisa ukujabula nikhisimusane. Yayisilinganisa ethi ke mayikhuluma inyanga yezulu ilinganise yathi yalinganisa yathi umuntu ahambe nomlenze la awubamba ubhekisele kuqhamuka umngane wakhe athi awulumise amnika lume kanye athi uyaphinda athi upho wakho uThushambe angamlinganisela ukuthi sazi ukuthi yilo naloyo uneqhaza elihle onyazi. Akekho kufanele alahleke onyazi ngoba unyazi lubaba wethu emhlabeni nasezulwini. Ngaleyo ndlela oyedwa ophumayo ulimaze umsebenzi onyazi. Sibambaneke sicengane wena kulikhulu ukukholwa kodwa kumnandi futhi ukukholwa ngoba uthola into ezinhle. Mawubambelele unesibili unethemba. Ithemba liyaphilisa njengoba ngithi nje ngiye emsebenzini ngiphethe nabanye amajazi nje bengibaphethe ngenayo kodwa benginalo ngoba bengilandela uShembe. Ngicela ukuma-ke ngingadi isikhathi ngoba senjahe ikhekhe ngenginiphe ngiyabonga Nkosi kusenikuzweni.
Njengamanje sizocela ubaba umfundisi uMncwabe waseKuzanani naye asiphe ukudla kwendlebe kancane. Baba mfundisi. Sicela ukunibingelela nonke namhlanje kule ndawo esihlangene kuyo kulobu buhle bokuzalwa kobuNazaretha, intsha yebandla lamaNazaretha ekhombisa into enhle ukuthi lobuNazaretha buyakhula futhi buyathuthuka. Ngithi-ke uma uNkulunkulu omuhle wakithi ebuhleni entsheni khona namhlanje kubantu abasha benza izinto ezinhle kanje, ngiyanibingelela uNkulunkulu omuhle wakithi anikhulise, aniphulelo olude, nibambe uNazaretha ningabiki. Lapha-ke into engiyibongayo nengijabulisa kakhulu ukuthi njengoba ubaba uNyambose uzakwethu esekhulumile umfundisi, ukhuluma ngomlando walobu buNazaretha lebusuka khona. Namhlanje sekubonakala kubuhle makukhulunywa ngalobu buNazaretha, kodwa kwaqala kwaba usizi qala kwakuthi kuyile nyanga yalomhlangano kube khona isililo ukhalwe, hayi ukuthi abazali noma abantu abadala babekhaliswa yini, babekhaliswa ubuhlungu, benceku yenkosi, ngoba umqalo wendlela wayebizwa ngenceki yenkosi. Uhambo alihamba ehluphekela mina nawe ukuthi sibone ukukhanya
kungene phakathi kwamasango emizi yabazali bethu ukuze sizuze inhlanhla ukuthi nathi sitholele liphiko sikwazi ukungena ngaphansi kwalo. Wena la ezintabeni la emahlathini engena indawo qhamuke kwezinye indawo axoshwe. uShembe wengazange akuthole ukuthokoza. Kwakuthi ke makuthiwa inkonzo yesikhumbuzo sokuzalwa kobuNazaretha abazali bethu bakhale. Namhlanje sesiyajabula siyahleka ngoba ubuNazaretha sebunqobile umhlaba. Bunqobiswa ukuthi kubantu abakhona noma babekhona babe badala kwakwazeka ukuthi abantu ewa beyinhlekisa kuthiwa balandela umuntu, kuthiwa lo muntu umhungule, kuthiwa lo muntu uyabadusa abantu. Kodwa ngoba uShembe vele ezulwini wanancengile nje uShembe ethi uShembe suka nkungu emehlweni ami. Ngize ngiyibone leyo nsika yomlilo yangilanda bazwana kithi. Njengoba silasi sonke nibuthele la. Niphume emazweni ahlukene, niphume endaweni ezahlukene. Kodwa nina ngothando labazali benu, ngothando uShembe afike walitshala phakathi kwabazali ukuthi akufundiswe intsha, ngoba intsha yalelibandla uma ifunda kusasa esikhathini esizayo izobe sikwazi ukuthi izimele. Njengoba ubaba umfundisi kade chaza ukuthi kukhona ukuthi kufundwe, abanye bathi bafundele imisebenzi ngoba befuna ukuyoqashwa. Kodwa okukhulu kakhulu uBhomela noma uNkulunkulu wakithi eNazaretha akukhulumayo nakufisakho ukuthi amaNazaretha kube yibona abantu abaziphethe nabamele imisebenzi yezandla zabo, kukhombisa ukuthi nina lelizwe ningaliphatha, nina lelizwe nina inina ekufanele nikhulume izwi elizwakalayo ngoba ninoNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Ayi siyabonga kubaba umfundisi uNcawa. Ungamusengalile Sanibona. Nikhona ngithi kulungile bafowethu, ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe khona namhlanje kule celebration enkulu kangaka. Noma sengiphuthuma ke ngoba izimo zezikhathi azikho ngakithi. Singabantu abaphuthumayo nje basemgaqweni ngaso sonke isikhathi, kodwa ke siyabonga ngoba sibhizi. Yikhona kufanele kube khona lokho.
Angazi noma ukhona lekunkatana. Mangithi bye Enzo bye. Ukhona ngithi? Uyangibale. Webhuti. Oh, kulungile bafowethu. Mhlawumbe ke ngoba sengizobalelisa ngibingelela kakhulu ngoba ngithi mangilapha eminyango. Cha ngiphuma emdlalweni. Bekade ngisemsebenzini kodwa ngiyabingelela kakhulu. Ngiyabingelela kakhulu kubo bonke abakhona abafundisi bami. Ngithe mangifika eminyango bekade umfundisi wami ngumfundisi uNcwadi waphansi leMzumbe kwelakithi. Kodwa ngiyabingelela kakhulu, ngibingelela abaphathi beNatesa, ngibingelele nje inhlangano yonke njengoba nje omncane kakhulu oyimember mhlawumbe yeNatesa ngoba bengiseyuphezeleni Howard College. Ngiyabingelela kakhulu. Angazi noma ngabingelela yini ngendlela yasekhaya bese mhlawumbe eshaya unkatane ngizwe noma bakhona yini. Ngibingelela. Siyabonga
Ukuthi njengamanje sengiyavalelisa bese ngivalelisa ngoba sengifuna ngadlala iginci asengifika ngibingelela ngendlela yasekhaya njengamanje ngithi nje ngisale kahle wafowethu ngiyathokoza kakhulu kwenhlangono namhlanje umjolisi ke phansi emzumba wandele kulesibodi silo sama-2K ngiyathokoza kakhulu. Ngizokwenza indlela engajwayele ukwenza ngayo. Ngicela ukuchaza kuqala. Ngijuniwe. So ibhodi bengizoliphaka namhlanje alivuthiwe kahle. Ngizoyifunda phansi into engiyenza. Hayi ngoba ngiyi-amisha cha. Ngijuniwe. Cha ngijuniwe futhi. Ngizocela ubudobiyana angithintele nje into ezoba nomoya ophansi mfowethu ingagijimi. Ngizogibela lapho ngizohamba nawe masuqaleni. Sihambe imlamulo ngeqhathi. Owalamula imiyamandwana nophondo mina mekona meko Shembe nesicwaxa hlahla somsile ngabasigawule sosala amagxolo waxoxisela izesubafocus. Imlilo yamaphepha into ayibasufunda isilandelo sebandla kuyisicishele mdiyele wekuthi kokubonga Jehova. Sikhuluma ukusothanda lasezulwini magcika seJuda yalilatha ngena ngagoqa abadele usholozo shayide shile zoguqele eMK. Kumthemba bayibuke bayihawukele bathi yobani behlezi besika amahouse lesandla eqhome ngakufi labafokazi laqhuma ngaphambili. Sichithe ihlehlela ziwase bayibandla ukubendle ngoba khona ngesibili ibandla lasehleleni. Sithatha soluduka lobagijima bakhithisa amagwebo benomhlawumbe nomhawu wesihlangu selala. Unohlabahlekisi ibandla ekhehla lokujiva umbala kaWonke amane adle egcube ebhabhala lophakeni baphuqa ukuzo sethana ithempeli
emantu bokuye kwasukuma ishusha sahlala empunzini sibona ubunjalo bokasimakade ehlele ehlaleni esithandele ngomlilo wezulu ulashusho bamkhomba ejugiye kanti usekwandeni bamkhomba kwendeni kanti usemzomushe bamkhomba entabazwe kanti usehleni bamkhomba ebuhleni kanti usethokozana inyekele wonyanga yezulu selukhozi emaphiko uphayiza ubathela ubheseni ibhayisikobho yabo nomadododa idastibhidi nangomuntu okusenza zibezulu ezodlula ngakuwe osibongo siqoqoshela isandla sezulu ukhingi biswati iphola olungavuma ngomgotsho abakhaphe yanasidwa esabeni umengameli wezezosha umkhankaso ebuhlelini omuhle nkosi yamakhosi usufa unjifo siphakabhaka wafaka ubumva oluvemvalo emalibalabala ihlohlo wembomola uhlabiwa sithabukela kankane likhane enhla komuzi kahlalele nemswalo wembangala kawungene ekhaya khuluma ndoda wamema kanjalo ushembe emzini kayedlu nathi simbizi umabizwa usabele ethi Yesu wangena esebuyuhebuna inkrisi yabonga nguye ikudla mhlathi yakudla amahlathi asebhetlehem yovusa umuzwa ezamhlathini phana labalozi baqhele inkamba ibuyibuza bengozi sikhuluma nje basabizule emdubeni batabethulu sitole esihle basikombe ephakameni kade sengayizevele unomsizwa angendaba baze bambone ngomunyozela undlela kabulala umthando wamanxewe njengembuya bathwa babamba mlomo nje shelena mangala ningakamboni eqhamuka ethushuke phansi kwezintaba zasensokuzi waqhinqa wavuma ubheka icele impela unyazi lezulu Thixo nkomo yomqhiso khona abathayela khona abathayivuka entaba ehlele nje lokho enyuvesi yaKwaZulu Igama lami ngumlungisi wakangcongo uchairperson weNatesa yase Westville. Usuku lwanamhlanje lube luhle kakhulu. Sikwazile ukubungaza uMnazaretha obebuzalwa. Sayenza necelebration yayimpumelelo ngendlela esimangaliso. Siyabonga kakhulu kuyibona ni streaming ngokuthi sivakashele engathi nangokuzayo ngaba khona. Siyabonga. Silapha ke eWestville namhlanje sizo celebrate ukuzalwa kobuNazaretha. Sizeke sibizwa izingane zeNatesa. Siyazibongela ke izingane zeNatesa, siyafisa ngathi uNkulunkulu engazifundisa enze inhloso zazo ziqhubeke zifike la kufanele zifike khona, zingahlukani noNkulunkulu impilo yazo yonke. Ngoba impilo yomuntu ehamba kahle ihamba noNkulunkulu. Manje sibone into enhle ngibona into enhle kakhulu ebengayilindele ukuba ingenziwa izingane, kodwa inhle ngendlela yokuthi engathi uNkulunkulu engazikhulisa inhloso zazo zenzeke, ngoba njengoba befunda nje bela ubusuku nemini besesikoleni banenhloso ezithize abahlose ukuba nazo. Uma sebeqedile ukufunda kukhona abafuna kube bebe nakho uma sebeqedile ukufunda. Siyafisa kuNkulunkulu ekwenze kuphumelele. Abafuna ukugana
bagane imendo yabo baphathe kahle nabafuna ukuganwa futhi baganwe umakoti babo bebaphathe kahle. Ngiyabonga uNkulunkulu abusise enikuzwile. Sanibonani, igama lami nginguHlabisa Mlungisi, ngingu-National Chairperson weNatesa. Silapha ke eWestville, ngicabanga ukuthi umcimbi lona wokugcina esinawo lapha emabranchini eKZN wokubungaza ukuzalwa kobuNazaretha. Siyabonga ke kakhulu ngesonto baseGoli bazobe becelebrate khona, kodwa la eKZN siyavala lapha namuhla. Iviki ke lonke besilokhu celebrate. Siyabonga ke kakhulu kuma members zonke eNatesa ngokuhlangana kwawo. Ngeke ke sikhohlwe kakhulu ibonani media ngokuthi bekhona nathi lapha lokusaqala ngesonto eJude bebekhona, eDUT kade bekhona, baphinda babuya futhi ngenkathi sekuyi function yabizolo namuhla sila. Siyabonga kakhulu, siyacela uShembe unyazi lwezulu abe nabo abakhulisela umsebenzi wabo. Siyabonga kakhulu. Sesifike kupheleni ke kosuku namhlanje eUKZN Westville campus, the main campus. Usuku namhlanje bekuwukuthi sicelebrate ukuzala kobuNazaretha. Bonani streaming only on Bonani streaming. Igama lami ke nguSibahle Ntokazi kaNxele, ngoba msulu nongalo uchulise mumpangazitha. Ngiyabonga. Nisale kahle babukeli emakhaya.